UMengameli wezwe kungenzeka ethule inkulumo nalapho kulindeleke khona ukuthi ezwakalisa ukungenami kanye nokudumala ngendlela abantu abaziphethe budedengu ngayo. Abantu bashaya indiva imigomo ebekelwe ukunqanda ukubhebhetheka kwesifo iCovid-19 kanti nesibalo sabantu abaheqekile siyenyuka nokungenzeka ligada okwehlandla lesibili leli gciwane. Cabinet is concerned that some people are behaving recklessly and irresponsibly as if COVID-19 no longer exists. UMengameli wethembisa ukuthi bazoyikhotha imbenge yomile labo ababandakanyeka enkohlakalweni ethinta amathenda ezinsiza zokulwa nalolu bhubhane. Bambalwa ke kodwa asebethweswe amacala. This is when we reshape South Africa. We remake South Africa into the country that we want it to be. And if we do not do so now, we will have lost a golden opportunity and we will only be facing one way downwards. UMengameli Ramaphosa uzokwethula inkulumo uma ngabe isiphothuliwe imihlangano yakhe nomkhandlu kwazolonke oqukele ukubhekana nezindaba ezithinta lesifo kanye nekhabhinethi nokuyimhlangano okulindeleke ukuthi kushaye uLesithathu ibe isiphothuliwe. Ngingosamkele Maseko wezindaba ze SABC eGoli.